Mfundisi, kona ngiyazi ukuthi sonke sendlini. Kodwa uZoleka bengamfanele ukuthi ahambe ngale ndlela. Ndodana, uhambe kanjani uZoleka? Baba, kahle kahle ngiyazi imbangela yokuhamba kwaZoleka. Engikwaziyo ubeqeda ukuyotshela isoka lakhe lothi unezinyanga eziwu5 ekhulile. Zoleka, usuwenze likhulu iphutha ngokufihlela uNdaba ukuthi ukhulelwe kuze kuphele inyanga ezinhlanu. Kodwa Nkanyisi uyamazi umngane wakho. Ukuthi unjani? Ukuthi unolaka? Ngiyakwazi. Kodwa akukho ukufihliwe ngiyovela. Zoleka, hamba uye kuNdaba namhlanje ntambama. Ufike udlale lonke uNdaba. Ngiyakucela. Sawubona Ntaba. Hawu Ntaba, awuzungivulela ngene endlini sihlale phansi sikhulume. Ini? Kahlahle ngiqonda ukuthi uqonda ukuthi abantu abaphazanyisa besazithokozisa. Kungani ungasabona ukuthi uNtaba akasakufuni? Hawu Ntaba, kubona bonke abantu obungalala lapho usungazulale nosisi wami. Ntaba sithanda sami. Uzongifica ngale ngikulindile embhedeni. Ungangilindisa isikhathi eside, umbhede uzobanda. Minyaka ezinhlanu ngikhulelwe. ini? Siyahlanya la. Izodlala lo ngani? Izodlala. Uyasebenza? Angithanga kunama ngisebenza. Angifune ngane ke mina, yezwa? Angifune ngane. Khiphe le ngane, yezwa? Ngikhiphe. Nezinyanga eziyisithupha nahlukana. Pho ufunani lama ukuthi anisathandani? Sampesiwe. Ngisathandani mina naye. Mithi, Yenzeni? funa lesidwedwe sakho. Umtshela ukuthi angaphinda beke imconjwana yakhe la. Manje Ntaba, o else ngiyakushiya. Zoleka! Dadewethu!
Ngimbingelele Mr. Ngesishisa. Yebo dokotela. Oh, ngithanda ukuxolisa kakhulu ngokuthi nibambezeleke. Imshini yethu isanezinkinga kulezi insuku iyasihlupha. Hayi akusenani dokotela, inkinga ayikho. Ngithanda ukunibongela nge-engagement yenu Mr. and Mrs. Shiza. Kuba ngathina dokotela. Dokotela ngicela usiphuthume. Ithini imphumela? Sibe sesihlolisisa kahle imphumela. Sase sithola ukuthi kukhona inkinga ekhona ngeke nikwazi ukuthola abantwana. Kodwa inkinga ekhona kakhulu ingakumuntu wesilisa. Hayibo. Ilaphi inkinga ngami dokotela? Noma singacacisele kangake kahle ukuthi inkinga ila. Kodwa masithatha isperm sakho sisihlanganisa neqanda lomuntu wesifazane ngeke ukwazi ukuphuma umntwana. Hayi man. Ngathi inkinga ilaphi la nkosikazi? Ehlisa umoya sithandwa sami. Ehlisa umoya konke kuzolunga ukhona uNkulunkulu. Kuzolunga sithandwa sami. Yonke into izolunga ukhona uNkulunkulu ngiyamethemba mina. Yebo uqinisile uMrs. Shiza. Uma ungaphinda nje ulokhu usivakashela la eklinikhi mhlambe ngenzeka isu lokuthi wena ugcina usuthola abantwana. Khuluma nabo nzimanda bakho. Mina ngathethe imali. Owesifazane owahamba ekhaya namanje usakhala. Lokho kuyokwenza ukuthi umoya wakho ungawutholi ukuphumula. Wena sangoma mbumbulo, bazongibhayizela uqola ukuthini? Mina mfana wami mina ngunzimanda ungathethe imali. Nzimanda wenze njani? Yabo mfana wami, ukukhala kwalentokazi kuyokulandela njalo bese kuyagojela. Lapho mfana wami umoya wakho awusoze wakufumana ukuthula. Asino nasangoma ngikuphelele leso. Ngiyakuphelele manje Khuluma nabo nzimanda. Angilethaba nzimanda. Yes. Mfana wami. Mina nguzimanda omkhulu, mina ngisoze ngakhuluma mina manga. Ngiyangikhuphela umnkosikazi sami. Khuluma nabo nzimanda abakhulu. Asiphuzela ndodana. Ewu ndodana. Yaluzwa lolu daba lwakho. Kona lifikisa usizi. Kona ke siyazi ukuthi akukona kodwa okuhle uNkulunkulu ayosimukelisa kona. Nokubi sifanele ukwamukela. Asiguqe sikhuleke.